Khona omunye girl so igama lakhe bathi uDumi. Ngasikhathi sasemncane bekumuntu wama Spice Girls, ama hipster futhi azithandela nabafana. One day wathi uphuza iSprite weza abhodla ngendlela different wathi oi. Kanti sekathole iPlease Call from the Underground Gang. Wahamba wayothwasa makabuya into zakhe zahlangana to a point whereby waba ne reality show bambiza left and right, wavula ne podcast. Hey seka u DJ wena BBL sithi hamba mzala samshayela izandla sathi usebenzile. Hi. So December 2024 angene ku fight nomunye ugaye kanje igama lakhe bathi uDominic. Wagcina sekamgive to a point whereby athi le ndaba yakho yokuthi ufake amatswape namahili meliphele wena umdade Dominic. Abantu azange bahleka kanje. I guess enough ngempi yomlomo sikhathele. We've got our commentator Phiwe Mzala uzobaqhatha ne. I've got the venue, I've got the rings, I've got the dogs, I've got enough supply of water. I have got the audience. Hey, Phiwe, commentator Maweni versus Skoseni Azishe. Akusheshe ke sicela dates.